Kubaluleke kakhulu ukuthi u-MC or the master of the ceremony, program director, oyophatha uhlelo lenkonzo abe umuntu osindisiwe. Uma kuthiwa nje kuyakhonzwa kuno MC makathi uma ema ku podium kube umuntu osindisiwe. Kungabi umuntu okhona ukuma phambi kwabantu. Ungabi umuntu onganamahloni, angemi ngokuthi akanawo amahloni, angemi ngokuthi abantu akabasabi, angemi ngokuthi yena sobajwayela abantu ngoba usebenza ngabantu, kodwa eme ngokuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Ngoba inkonzo yalowo muntu lo, it's very much important. Inkonzo ka-MC ohola umoya oyingcwele, uhamba noNkulunkulu, eme nomoya oyingcwele. uMC aqhuba inkonzo ngomoya oyingcwele. Leyo nkonzo ibaluleke kakhulu. Kungakho esikhatini esiningi uma kume uMC ongakholwanga, ongasindiswanga noma ongakagqwalisekanga ngomoya oyingcwele, kuvamisile ukuthi umoya oyingcwele naseqala ukusebenza awutsepho MC, awuvala uMC, aqala ichorus uMC, aqala iculo uMC. Ngaleso sikhathi umoya oyingcwele wehlile, barasa khulwa ngeyilimi into ayikhathaze ngayo uMC isikhathi. One, uma sikhuluma ngomoya oyingcwele, one, umoya oyingcwele ne-order. We cannot claim ukuthi this is the Holy Spirit kodwa into yakhona ibe ne-disorder. Umoya oyingcwele une-order ngendlela ecakile. Uma kumoya oyingcwele will never worry about time. Now uMC umile versus umoya oyingcwele. MC awutsepho umoya oyingcwele uma uqala ukusebenza. It is because ukuma kwakhe lo muntu umise ukuthi yakwazi ukuma. Even nento andizela kuyona kayi kuyona uMC. Kungakho empeleni uma uMC uyiphethe kahle inkonzo, awuhambisi ngokweprogram uthi na last week isihambise so, nakuleli viki isihambisa so, ngoba khanjiswa so. Inkonzo yakho mayihola umoya oyingcwele. Ngawuthatha umnikelo egqineni ngqiso niqede konke, kanti umnikelo kujwayelekile ukuthi kuqalwa ngawo uma kuqalwa ngawo. Ngoba abanye bo-MC bahola umoya oyingcwele kangcono. They will tell you ukuthi into engiyiphuthumile ukuthi izwi likaNkulunkulu, isikhathi seyimfundiso zikaNkulunkulu, isikhathi sokushumayela, mak-investe sonke isikhathi avela athi 1-2 ayezwini likaNkulunkulu, kubuye ezwini likaNkulunkulu, kuqedwe ngezwi likaNkulunkulu bese sekhanika idedele ezinye izinto. Ngoba ezinye izinto wasidedelwa MC eqaleni zibulala lenkonzo eseza. Kudanswe abizwe MC makhorus awu7, abizwe amakhorus awu12, bantu ngesikhathi sekumele kushunyayelwe, abantu sebathayada, sebakhathele. Nawu uMC kubalekile ukuthi uyikhulekele inkonzo yokuma phambi kwabantu, phambi kwabazalwane. Nawu uMC uyakuzilela ukuma phambi kwebandla. Ungathi kwakho kulight akufana usewumfundisi. You also have to pray for it. Ngoba lenkonzo ingawa kuwe. Ingabuzwa kuwe lenkonzo njenga MC.